Baba Dokotela, namhlanje sithake siphinde sibuye ngoba besike sathi ukuphelelwa iproduct amafutha nama perfume, so asekhona ke manje sesiwalandile. Sithake sibuye phinde sizotshela abantu ukuthi hey, lento yishimane siyayiqeda. Sithi nje operation qeda ishimane, siyayiqeda into yishimane Baba Dokotela. Perfume ikhona, iperfume yamasoka ikhona. Abayithathile ngoDisemba bayazi emakhaya. Emakhaya bashiya amachwana. Bashiya amachwana abayithathile ngoDisemba. Njengoba amathambo esifiki. Yeah. Mkhulu ake sikhulume ngale yazi le perfume yakho ngifuna i-channel le ebukwa abantu yabo. Angiqala ukuzwa ngayo yabo. Yeah. Ngangise la eThekwini unesibhedlela singasolwandle kuthiwa i-Eddington Hospital. Okay. Ngangipaka imoto lapho nga-approach umlungu yabo. Wathi umlungu angiyifuni ini le perfume esho le perfume yenu. Wathi yena uma uwedwa uyakwazi ukuthi uyifuthe la ngakuziphi uma usuyifutha nje emotweni uhlale. Uma usuvala amawindi kancane kodwa isicapha ungasikhiyi. Uthi lo muntu kodwa isicapha ungasikhiyi but don't lock the doors. Yeah. And then uhlala when that person comes, the person will magnet. Kanti into abayenzayo le eThekwini keze ukuthi ukuthi nawe wenza lonto abantu batshela into abayenzayo le eThekwini ke bakunika le perfume iyasebenza futhi. Yeah. Into eyenzayo angithi uvule ekhona uhlele emotweni into eyenzayo le perfume yabo bese unokhe out uzumeke kanti ifakwe ichemical ibenzini. Sure. Wosena ulale bavule icapha bavule ebhutini bakhiphe yonke into abayifunayo bakuqukule bakubeke phansi bekulesa perfume basihlisa imoto bahambe. Sure. Engisho ukuthi lento ama perfume ngempela amadoda afuna abantu ngoba into ezokwenzeka bazohamba beyifuna yonke indaba bathi sizwe kwaBudokotela idayiswa emakhefu abayidayisi kanti babadayisela lento le. No Baba Sichazele kahle kahle. Baba Dokotela kumuntu ethina simsupplyer noma umuntu osokezwe i-order kuthina siyasim advertiser sisho ukuthi endaweni ethile uzoyithola kusibanibani. Baba Dokotela le perfume indlela epowerful ngayo uyabona makuthiwa kunomuntu omfunayo emsebenzini uyamsaba. Uma nilandelana nje naye niyoni epassagini niyophuma esicabheni kuyithi nje la esicabheni la izobambelela khona bese uyedlulela. Uma wafika wasibamba isicaba. Uma sibambile Dokotela uzoza ngawe ekumemeza ethi hayibo. Wangishiya manje. Elantshini yangesikhatsini. Konke ngifuna siyikhulume. Ngoba Baba Dokotela umuntu meke wayifutha wathinta la kade ilokuze kade uyifuthe khona noma uyifuthile kuwena wadlula kuyena umoya ngalesikhathi udlula wahogela Yamba. hayi ziyakhala. Perfume ishimane. Ayesho. Usho ushimane kuphela. Hayi siyabuqeda manje Baba Dokotela abantu ekuthiwa babamba abantu besifazane baba rape Hayi inhlanye lento. Uthi uma uzomfonela iperfume yasebenza uthini kuthini? Baba Dokotela uyabona uma uthi uyamazi ukuthi ungafonela umuntu ovela wazi ukuthi uma umfonelile vele bese uzoza fonela lo mazi kahle ukuthi uyagoloza uyithi nje kancane ungayithele efonini phela kusebe manzi ifoni yithi nje kancane la eduza kwespeaker bese uyamfonela umtshela lalela namhlanje ngiyafisa ukuthi ufike ungivakashela hayi uyokubuza iaddress mengayazi athi kambe uhlala kuphi uma ngifika ngehlephi yeah because uzofika Baba Dokotela uzofika yeah. Amakhemisi asayidayisa no Baba Dokotela amakhemisi abakayidayisi but sinabo abanye abantu esibasupplyayo kodwa la eThekwini no besingakabi nabo bakhona nje baseMpumalanga abaphushayo. Wathi uyaintroduce uyirana ngespecialist ka 450 uthini namhlanje kubantu? Baba Dokotela besikade sisafuna ukuyiveza kubantu so abantu babuyile ba confessa ukuthi i-right yabasebenzela and bayanda abantu abayifunayo so sasisayikhuphula ke manje sebeya kwi-normal price yayo which is 700 rand. Okay. Njengoba 700 rand nje still sisena stock price. Mozothatha nje u10 sizokunikeza u10 ngo3000 bese sikunikeza ama sample awu2 for free. Imali mkhulu ama sample ngithola e10 ngo3000 rand. Yes. Uma kwaziwe ideal. Phinde ngithola ama sample awu2. Ngithola ama sample awu2 for free. Shothi umuthi ama sample lokho amabhodlana amancane kakhulu wona. Cha singinika nje the normal price, the normal size. Ukuthi uunderstand wena bona amakhusho promote umuthi oxubu. Yeah. Bakhipha umuntu omncane ongaka. Kuthiwa kodwa umuthi oxubu ubunga bese bekhipha kancane kuthiwa these are the samples. Bengibuzela nawe ukuthi nawe ukhipha lento ezincane engaka. No thina sikunikeza nje the normal one. Ongakwazi ukwadayisa. Ongakwazi ukwadayisa. Kube kuwena ukuthi wadayisa noma mhlawumbe ama client wakho uyawathestisa uthi awuzwe la nje kuba kuwena ukuthi kodwa sikade ukuthi wathi waphela isample lena. Yeah ake osichazele mengithatha 10 ngithola ama sample amangaka.
uthola amasampula awu-2 kusho ukuthi bengithatha 20 awu-4 amasampula. okay higher you go it bigger it becomes. Yes. Ukusho ukuthi umuntu lapho ake sikhulume ijola herbal solution ninayo into yokuthi umuntu ufuna ibhena ufuna ukodayisa endaweni ufuna ukodayisa emarenke niyamenzela amabhena ithini into ubani oqualify lapho? Baba dokotela, uma ngabe uzokhokha uma ufuna nje ukuthi usebenze nathi kanjalo kuyaye kufanele ukhokhe imali elako 500,000. Yeah. Then yini uzobenzelani ke lapho? Then into esizokwenzela lapho sisuke sizokubhukhela iflight uze eThekwini siphinde sikukhokhele kwiBaba Dokotela TV ukwazi ukuadvertise siphinde futhi nathi sikupromote sikuphushe waziwe ukuthi ukhona uyasupply bese siphinde siyakwenzela futhi zonke lezi zinto amabhena sifaka ama number wakho konke nje lokho. Uma ufisa futhi ukuthi sikwenzele ipresentation siyakwazi ukuza futhi sizokwenzela ipresentation. Kumele abantu bakho bebezela. Yes, bazokwenzela ipresentation ngalelo langa uthola ukuthi mhlambe uyadayiswa nje ama perfume istock sakho esidayiswayo. Okay. Okusho ukuthi kungabaleka ukuthi uma ezokwenziwa njalo uze la ku channel usho ukuthi sobe sendaweni ukuthi so promote into ukuthi so that nabe channel bazofika lapha bafike leyo ithathu footage Baba Dokotela iphinde futhi ifakwe kwilokhuzana kuBaba Dokotela TV as abantu bazi ukuthi Baba Dokotela TV we reaching more than 5 million wabantu. So bonke labo bantu bayakwazi ukuthi wena endaweni ethize ukhona uyadayisa. Uthi kunomuntu ongasebenzi njengamanje othi usedliwe ku sport watch u4000. Yeah. Kanti lo 4000 ubengawathi ube ku1000 ecela nethathe 3000 athathe athenga stock athenga stock. And then le stock esika 3000 umuntu uzosomnaya malini? Baba Dokotela ngoba naye sifuna ukuthi asidayise with the same price. Usho somnaya 4000. Yeah. Thenga 3000. Double up the price, the profit. Double profit. Yeah. Kodwa ke ngicabanga ukuthi abantu bazosizakala kanjalo. Ngoba phela baningi abantu abathi bafuna umsebenzi abawuthola. Athi umuntu usedliwe 5000 ekhasini uthi ukuba lo thethe 5000 wayakujula production herbal solution bakunika ama product udayisela abantu badla mahala. Ngoba phela ukudla mahala lokuthi awusasheli. Yeah, awudla mahala Baba Dokotela. Because ukhethe emhlambeni ushayela oyidingayo. Le ifuna. Awuyibuyisele le phone idonsa kanjani iphone? Ifuna ushaya umuntu oseduzane noma ungamshaya umuntu ekude. Uma ezokwazi ukufika kuwena. Umezokwazi ukufika. Yeah, ungashaya umuntu ose-United States because ubukha nina azofika eSouth Africa. But nje umuntu ozokwazi ukufinyelela kuwena Baba Dokotela hlala phezulu kwakhe. Kube ukuthi phela umuntu omaziyo ungabona isithombe sentombazane kuFacebook bese uthi ngifuna lo. Akube ukuthi umuntu omaziyo owaziyo na ukuthi ubani. Yeah. Ukusho umuntu enenikhulume naye. Yeah, kube umuntu nje ningenixoxe naye. Mumtshelile wena ukuthi uyamdinga yena kwagolosa buye uthathe iperfume yakho. Athi umuntu angakafuna ukwenza ideal ngisafuna esisodwa simalini ke esisodwa ke straight. Esisodwa nje u700 Baba Dokotela. 700. Yeah. Then mengibothi iyasebenza sengangena ekutheni ngesidayisa. Sengangena ke manje stock sikunikeza namasample wakho ukwazi ukuthi udayise. Okay. Kunabantu abazofuna ukusizakala bazokuthola kephi number? Inombolo esithola yona Baba Dokotela 078 3170 554. Uzosiphathela insipho le ehambisana ya masibuya next week ngoba seshiye beyiprepare sizoyiphatha insipho le yokugeza le insipho yechicho. Abantu bathi abasebenzisa le insipho ke bathi isidingo sokugquma sisuke singasekho. Sisuke singasekho Baba Dokotela. Inkinga manje lento yokugquma ngiyayithanda mina but inkinga yokugquma kanjani res? I-problem ileyo ke. Kodwa kuyageza res kodwa ukugquma kunzima. Ngeke ukwazi ukugquma kanti la uyothatha ungene na eshaweni ugeza uqede uphuma uhambe bangena. Ayisinike inamba okucina. Inombolo 078 3170 554. Sibonga kakhulu bonga Baba Dokotela bawusiza bawujabule siyabonga. Siyabonga Baba Dokotela. Nansi indaba okufanele uyizwe. Ukhamba lwemali kufanele ulithole. Wena othi uyahlupheka, waphendukelwa idlozi, akukho kulungayo kuwe. Impilo yakho imile. Ukhamba lwemali silakhele wena. Lungakwenzela izimanga, kuqashuke amafindo eminyaka. Ukhamba lwemali. Khuluma kulo, ucele konke okufunayo kwenzeke namuhla. Sivakashele namhlanje esigodlweni kwaBaba Dokotela. Sikwazi ukuthi sikusize. Siyatholakala eNedbank House 30 Albert Street eThekwini. Noma usishayele ku 082 459 1816. Phuthuma namhlanje kwaBaba Dokotela usitholele olwakho ukhamba lwemali.